Ngoza nendlebe ngize nendaba allegedly bafethu angeke silokhu sichaza nje noma nganasidingo yabo lento enifuna sichaza ayinasidingo yabo if you feel ukuthi uBushiri is a fugitive then go arrest him. Mina I'm not here to defend uBushiri. Angimazi uBushiri, angimazi amacala kaBushiri, angihlangani noBushiri. Into ngihlanganisa uBushiri and I believe ukuthi MK Party ayihlangani futhi noBushiri. If uFloyd on his personal capacity thought ukuthi he wants to go and worship noBushiri, let it be. But don't make it as if there is anything wrong there. There is nothing wrong there. If uBushiri is a fugitive, then the authorities must arrest him. Angithi bayenze extradition yaphasa. So yini enzima ukuthi bambo arresta phela. Angichaphasi lokhuzana extradition kaBushiri. So lento ukuthi soloko manje siphikisana ngendaba kaBushiri noFloyd. It's very annoying. Even our members of the MK Party who are saying, "Hi, the constitution, which constitution? Which one? Yini wrong ukuthi lo uhambile wayesontweni uFloyd. Uyesontweni lika Bushiri. So nanithi nina uBushiri is a fugitive yini enimfunayo noma ufuna ama authorities uma ngabe ufuna ama authorities pho awamlandi ngana ngithi extradition yaphasa and we are told ukuthi uBushiri comes to South Africa. Maybe nina beningakwazi lokho bathi uBushiri uyeza la eSouth Africa aboshwa ngani ukuthi nina bantu base South Africa we are easily manipulatable. That's why you are still voting the ANC that is doing nothing for you. Because you are easily manipulatable, Nina. How? So sikhapha sibelesele, hey, uFloyd ushuthe nefugitive, hey, washa wacisha, hey, uye esontweni lefugitive. If he feels ukuthi ufuna ukuya esontweni lefugitive, let it be. Nathi siya emasontweni abantu okuthiwa abekho legitimate. Okusho igovernment yase South Africa ukuthi abekho legitimate. Siya emasontweni abo. Yini ngathi nikhethi iphele emasini nje. Uma ukuthi ulokhuzana uBushiri uyifugitive akalandwe. Alokhu nisitshela ngokuthi uFloyd ushuthe nama fugitive. Izinto useless niyathanda ukwenza umsindo ngazo. Khona manje not so long ago la eSouth Africa kwakumenywa ama authorities ukuthi eNamibia kuyobeka upresident lapha. Bahamba bonke bashona khona. But igovernment yenu uma isibhala ireport la uBaba uZuma izange imfaka ukuthi ube khona lapha. Sange sibone ngisho isithombe sinoBaba uZuma sibonanga lutho uBaba uZuma umuntu osezwe inhlokomo lapha uma ngabe eya lapha ku podium uBaba uZuma yedwa uye sezwe inhlokomo kodwa wakhishwa yena wangapha anaha ubanga wonke lomsindeni ubangayo into errong ukuyenziwa igovernment yenu anangasho ukuthi hayibo you are rewriting history manje uBaba uZuma was a president in this country nangakusho lokho manje senikwazi ukuzenza relevant ngoba nizonda uFloyd or nizonda iMK. So you are trying to find reason to do so. If you want to hate, just hate. Ungathola ama reasons okuncikisela la Bushiri. Oh, yazi nizosijwayela I'm not here to defend Bushiri. Angimazi uBushiri. Angikwazi ukuthi uBushiri wenzani angihlangani futhi. Uma ngabe ukuthi ama authorities afuna uBushiri wahamba kanjani eSouth Africa during COVID. Wagibela iphi transport. Hayi man, msana usichaphaza nini. Incompetence yamalokhuzana yama authorities neni la eSouth Africa. Or maybe i-corruption yenziwa ama authorities la eSouth Africa. Nifuna ukuyi-redirect manje. Nifuna ukuthi abanye abantu nibabhece manje ukuthi hayi nangu umuntu wrong. Ngenxa ukuthi ama authorities enehlule ukwenza umsebenzi. SokuFloyd wrong. Hayi futhi nisijwayela kabi. Futhi uBaba uZuma kumele ashuthe noPutin. Mayishuthe noPutin ngoba uPutin kuthiwa ulokhuza obulala abantu base-Ukraine then it's wrong. Hayi musana ukusanganela nini. Niyathanda ukwenza into engayilutho niyenze nje ibe utho. Bangumsindo ngomsangana. Futhi nathi kahle kumele phela sishuthe noBaba uZuma ngoba uBaba uZuma eSouth Africa kuthiwa uyicriminal, ucorrupt, wayenza namagupta kwasha kwacima kumele sishuthe noBaba uZuma. Hayi fusekani man. Hawu. Yekanje ukusisanganela. Futhi ngiba disappointed uma ngibona abantu beMK impela abazi ukuthi la eSouth Africa uBaba uZuma utrithwe kabi kanjani nabantu abasondelana naye batrithwe kabi kanjani if kuukuthi nabo balandela le trend
eyenziwa yabantu bala eSouth Africa, the authorities, especially ngiyezwa nama-journalist amaningi they are busy ngalento kaFloyd. So nani nivumelana nabo? Hayi bafethu niyangiphoxa man.